Number 2, abantu abangandlulisi bavamile ukuhlushwa ama-moods. Say it again, bahlushwa yini? Ama-moods. Banjani? Bamudi. Ya, bamudi manje ungamthola ahlele esihlalweni. Ahlela yedwa inyembezi ziyehla nje. Hallelujah. Bantu abangandlulisi ibona abathanda nokuyibulala too much. Ya ukuthi angithathe intambo ngiyibulale mina. Mina ukuthi angiphuza amaphilisi mina. Mina ukuthi angiyiphonse emfuleni mina. Abantu abangandlulisi i-shortcut yabo ukuzibulala. Bamudi abantu abangandlulisi. Abantu abangandlulisi bamudi bayathanda nokuyibulala ba-suicidal banengqondo ene-suicide too much. Banamamoods. Lelanga kujabulena kumele lisijabule sonke la ngangena la ijabulile. Kumete bani libonile chips winile. Kumele sonke sijabula uthi amen. Nakafika la ekwatile sawubona yebo ngikhona kanti wena waphokubikelela mina ngedwa namhlanje kungenwe yini nje. Amamoods ke lawo. Yini amamoods. Bantu abanamamoods benziwa ukuthi abenze njani? Abendlulisi. Ufike esitolo uthi ngicela singo. Kunokuthi akunike isingathi sawubona. Ngiphinde. Angithi umile accountile. Uyathengisa. Awuthi amen. Naw ufika uthi ngicela isingathi kunokuthi akuphe isingo uzothini? Sawubona. Ubomazi ukuthi uhlangahlangene kuqovekele emoyeni wakhe. Khona into ehlangahlangene lapha awuthi amen. Ngoba lo sawubona sawubona ukuthi uyakubingelela ngempela. Awuthi amen. Ukudelela nje. Aniyazi into engikhuluma ngayo. Ukudelela lo ene umuntu ongakho mude akanasikhathi sokuhamba delela abantu. Awuthi amen. Uma ngabe efuna ingqoqo nawe uzayiqala kahle ngenye indlela hayi ukuthi uthi ngifuna isinqo yena akuphe sawubona. Abantu abanjani abanama-moods. And ama-moods ayakwazi ayababusa abantu besifazane. Ama-moods ayababusa abantu bani besifazane. Namhlanje uhlekelela upheka jabulile upheka bakumsindo upheka aqule namaqulo kusasa singeswati selibafati baduba inyama. Siswati ke leso. Awuthi amen. Selithithibele. Jikile ke manje akasakhulumi namuntu akasaquluqulula umuntu akasaqulu noma umlethe enkonzweni namhlanje enkonzweni iyahlala nje. Last week begida yena le phambili. Namhlanje asazi simenzeni umuntu kaNkulunkulu. Siyayinuka sonke ukuthi namhla soneni. Abantu abanani abangandlulisi. You will feel guilt uzuzibuza ukuthi antisenzeni. Kanti simenzeni anikamenzanga lutho. Awuthi amen. Udliwa izipoko zakhe. Anikamenzanga lutho. Udliwa amadimoni wakhe. Anikamenzanga lutho. Udliwa inhliziyo yakhe. Anikamenzanga lutho. Udliwa iattitude yakhe. Anikamenzanga lutho. Uhlushwa amamuzi wakhe. You must deal with yourself. Everybody shout and say, deal with yourself. Kumele udile nawe uqobo lwakho. Hallelujah. Paula uthi kunyele ngikwenzile mina empilweni yami ngikhohliwe ngaloko kwenze njani okwasemuva. Phila nabantu mntanami engathi awubazeli. Phile nabo kanti uyazi ukuthi uyena uchairperson wezitha zakho. Phile nawe wazi ukuthi uyena uchairperson wabathakathi bakho. Phile nawe wazi ukuthi uyena lohola umzabalazo ukubulala wena. Aningizwa ngabe nangizwa ngabe nithi amen. Qhubeka nawe futhi. Please yenza njani? Ndlulisa. Ndlulisa. Athi umhlabeleli ngijulise Nkosi. Othandweni lwakho. Andisukukholwa bami.
Hallelujah. Uthi Jesu abantu bobona umbuso wezulu abantu abafana nani nangokuphendule kahle bafana nani nengane abohleva ngeke bawubona umbuso wezulu kodwa laba abafaniswa nani nengane yibona abazobona umbuso wani wezulu ngoba ingane uthi uyithethe sekuseni uma yesikolweni uma ubuya ngo2 igijima ivula izandla sekuphelile kuphelile ukuthi siqhabene ekseni kuphelile ukuthi besilwa nasidlisana ekseni asisabuzani nokuthi kanti bongishayelana ekseni hayi kuphelile la kufuneka abantu abazoba njengezingane la anithi amen tshela makhelwane ayiphele makhelwane siqhabane ekseni ngithi ayiphele ngingayisa awuntoni kuye efanele ukubonga kwami thatha uqobo nangobonga kwami bazalwane ngiyanifundisa namhlanje nangabe sawumashort ngempela awuthi amen ngeke ubehave the way you behave you behave like a child be a man be mature do you know ukuthi kunabantu abangezile esontweni not ngoba bazonda isonto kunomuntu abamzondayo ngiye mina eShalom as long kusanabo sizakela ngiyilapha ngiye awuthi amen ngiye mina ngoba ngiqabele nabontombi nabosizakela ngiyi ubuntwana lobo ndlulisa abantu abangandlulisi ubabona ngani ngebitterness awuthi amen abantu abangandlulisi babona ngani ngemamoods ngani ngamamoods bamudi man umuntu ongandlulisi mood unjani mood namamoods ene lento abayokuhlala umuntu udonsa umlomo yimbi umlomo wakho uzunuke mani hlahlamba man phila be life man ube umuntu hayi lokuhlala udonsa umlomo onukayo omkhulu bazalwane mina phila be a human being awuthi amen nohloka uba moody nohloka uba moody so abantu abangandlulisi banjani bamude haleluya sengigcina ke abantu abangandlulisi bavamile kakhulu ukuthi lama grudges laba no ake ngivele ngithi nje bavamile ukuba nomona bantu abangandlulisi banani banokhulumani kakhulu banani bazalwane uyabona njengoba unomona nje inkinga hayi ukuthi uzelwe nomona ilento ivalele ukungandlulisi ngoba lo muntu ombambe ngenhliziyo nakathenga imoto umona uyaphakama lo muntu ombambe ngenhliziyo nakasebenza umona uyaphakama lo muntu ombambe ngenhliziyo uthi uzofa nangafi umona uyaphakama lo muntu ombambe ngenhliziyo uthi uyoshawa stroke uma singamshayi umona uyaphakama ndlulisa ukuze usinde demonini lani lo mona demoni lali khulumani class demoni lali ms demoni lali lomo idemoni lomona ilona likwenza ubafise lokubi ngibheke mina ngathi angashawa stroke ngathi angashawa stroke uyabona le ntombazane ngithathele ubaba ongane yami ngathi le ntombazane ingashayiswa imoto angeke ishayiswe imoto awuthi amen ngoba ngalesikhathi bafisela izinto ezimbi asenzeki uma singenzeki zilimaza wena
ubafisela ukuthi baqoshwe emsebenzini abaqoshwa, nabangaqoshwa kulimala bani? Wena. Ubafisela ukuthi ngathi bangafi abafi, ngalesikhathi bangafi kulimala bani? Wena. Uzwa ukuthi use-ICU ukuthi angeke asabuya, ngaleso sikhathi abuye kulimala bani? Wena. You end up becoming a witch. Uba umthakathi ofaka iphonsi, uba umthakathi ofaka inwele ama-Brazilian hair, uba umthakathi ofaka nama-high heel, uba umthakathi okhuluma isingisi esino because no of course, ubuthakatha. Aningizwa ngabe nithi amen? Qedile. Ngenza njani? Ndlulise.